Uyabona le game ade idlala i-Orlando Pirates izolo bedlala against iMarumo Gallants, size siwina ngo-8-1. Kungijabulisile ukubona ama-academy products we-Orlando Pirates, abadlali ade bedlala kwi-DDC side ye-Orlando Pirates. Kungijabulisile lokho 'cause kuyakhombisa ngempela ukuthi Orlando Pirates iyacabanga ngempela for i-future ye-team, yabo. And labadlali abade bedlala, it's not like abadlali abangakwazi ukudlala, abadlali abakwaziyo ukudlala and abayimisela ngempela, and ucoach uyathembela kubona, yabo. So uku-introduce kwabo abadlali abanjengoSisane, uSisane siyamazi, ujwayele ukudlala vele, uNkota, aboMofokeng, yabo Radiopane. URadiopane uskorile izolo, yabo. I was really impressed ukuthi i-team ikwazile ukumnikeza i-confidence ukuthi ayokora igoli lakhe lokuqala from i-senior side, yabo. Simbonile noTshobeni izolo, bam-introduce-ile uTshobeni ade sagcina ukumbona umfana sasimlonile le kwi-JDR Stars, yabo. Kungijabulisile naye ukumbona izolo engene ethola ama-minutes, yabo, engathi angawathola more ama-minutes. But abadlali engizokhuluma ngabo right now, ngizokhuluma la abadlali laba, yabo, uSeth Green lo, uSeth Green, mase kuba lo mjida lo uMbokazi. UMbokazi siyamazi sonke, uyena mdlali osematheni kule insuku lezi, idefender le-Orlando Pirates ledlala le ku-Diski Challenge. Benayo uSeth Green, udlala khona uSeth Green, uyi-winger khona, yabo. I'm sure nababona labadlali laba bedlala kwi-Carling All Stars, yabo. Nayibuza impela ukuthi hayibo, Orlando Pirates nalabadlali laba. Yes, Orlando Pirates inabo labadlali, but badlala le kwi-side ley'ngane, yabo. UMbokazi umdlali odlala as a center back, yabo, udlala as a left center back, mase kuthi lo mfana lo uSeth Green udlala as i-winger, uyi-forward kahle kahle, ujwayele ukudlala as i-right winger, yabo. Uyakwazi ngempela ukudlala umfana, u-skillful. And mase ubheke ucoach we-Orlando Pirates right now, ama-resources anawo, abadlali anabo bayadlala ngempela, yabo. And labadlali la mase bafike labadlali labo two, uSeth Green benoMbokazi, mase ba-promote i-Orlando Pirates, bangafitha as a glove kuleya Orlando Pirates side, yabo, because i-most yalabadlali laba esinabo ku-scheme sa-Orlando Pirates abadlali abama-2000, yabo. I-most yabadlali i-Orlando Pirates enabo right now ama-2000, ngiyakutshela iqiniso, ngihamba uyobheka oMakgopa ama-2000, oMbatha ama-2000, yabo. Most of our key players ama-2000, bambalwa abadlali abadala, yabo. Not ukuthi bambalwa per se, but bayabaleka abadlali abadala, abekho baningi ngaleyo ndlela. And uJose Rivero uma esapromotela abadlali laba, bafike babe mnandi ku-Orlando Pirates, because uma usubheke lo uSeth Green, uSeth Green wango-2004 sesanda kufika ku-Orlando Pirates, sengakhuluma ngaye kusikhathi kusanama-transfer rumors, yabo. Orlando Pirates yamsayina lo mjida lo wesuka ku-NB La Masia, yabo, FC, i-team le I think yadlala ne-Mamelodi Sundowns, ezi-Sundowns iwina ngo-6-1 if I'm not mistaken, but ungahamba uyo-check-a lapho. Orlando Pirates yamlanda, yabo. Ekumlandeni kwayo Orlando Pirates, umfana ufike wayibonakalisa ukuthi umdlali ngempela, ushisa ngempela. Mase kuthi uMbokazi, uMbokazi umdlali lo uyi-center back we-Orlando Pirates, obuye futhi abe ukapteni we-DDC side ye-Orlando Pirates. Lo mjida lo uyadlala ngempela, bafethu, sebambiza ngisho kwi-squad seBafana Bafana leseyingane esazidlala le, wayekhona leso squad leso, wayedlala ngempela umjida. So umdlalo kanje oyi-leader siyamdinga ngempela kuleli side le-Orlando Pirates, because uma usubheka ama-center backs e-Orlando Pirates, wonke ama-center backs esinawo bama-leader. I don't think ikhona i-center back le-Orlando Pirates elingakaze libe ukapteni. Uma usubheka nje kuma-center backs esinawo currently, uSibisi sewaba ukapteni right now, lo mjida uSesane ubuya ubukapteni we-Orlando Pirates, uMayela naye ukapteni we-Orlando Pirates, uNda, uXoki, yabo. Most of those players bawo captain, sebabo captain previously and sebabo captain ku-Orlando Pirates. And lokhu kuyakutshela impela ukuthi umfana uma yasafike nje kwi-first team ye-Orlando Pirates uzofitha as a glove, because uzobe surrounded by abadlali ngempela abayaziyo into abayenzayo and abadlali abama-leader bazomfaka endleleni umfana azi ukuthi izinto eyi-right nezinto eyi-wrong.